Abesilo nina benkosi kulo lonke likaMthaniya kulo lonke likaMdlokombana ngicela ukunibingelela ngibingelela yimina umfowakaNkeshenkeshe umJJ bafazi bagangile bavulela eNkandla maqede yenzeka leyo mpahla umfowadiliza mkhombe phansi ondineni mahlikihlikana kwesakwamlabi isigodi ngicela ukunibingelela nje nangiza nezindaba ezimnandi futhi ejabulisayo kuyintokozo ukuthi kunobhudi la emcweni amaskandi abayisibonelo esihle kangaka abayisibonelo kuwo wonke amajongo ukuthi kuyakhiwa bona into eyenziwe wakwaMpungose eNdlamlenze madoda wakwaMpungose unomgqawu nomgqingi egqeba wayifuma inhloshana venhloko wayizinhlokomo ulingiso olingisewa wafudumeza kwashisa zadla insizwa nentokazi uyoba kuyithula ke leyo ndaba ngoba lapha ekhanda lo yamuzi akusikho ukulingisa lokhana into enhle futhi edlula phela wakwaMpungose lo yamuzi ukhande yedwa mfowethu from scratch sibuka lento eyenza mfowethu yabona into enhle efanele inconywe mfowethu wakwaMpungose ukhuphuke kakhulu futhi uyisibonelo esihle kuthina amajongo asakhula namanye amajongo amsho nje ngapha ngakubo eMandaba umphakathi wonke umgcobile umphakathi wonke uyambonga ngoba lesana isibukiso lesana esihle ukwakha umuzi wakini ube njeyana ke umuzi wakuboka leyo wakwaMpungose khona le eMandaba emahlatha amnyama eNkandla sesingayibeka ke le ndaba ukuthi ngapha eNkandla iminingi imizi emihle kushuthi ngoba phela nangapha kwaZuma kwanxamalala isiphihliphihli somuzi omuhle napha futhi eMandaba nawo umuzi wakwaMpungose uphinde uba muhle futhi siyabazi futhi ikhona ingabe eziningi ngapha bakhona omavavasikhakhane ngapha eNkandla bakhona oDSD ngapha eNkandla bakhona futhi umuntu yenziwa ngapha eNkandla eziningi nje insizwe engapha eNkandla bakhona ongizwe umcuno ngapha eNkandla yabona ukuthi ngapha eNkandla nje impela ikwamnotho kahle ake ngiphinde futhi ngehle ngithi bafowethu ngicela udlule nje ngo like no share no subscribe sayimina umfowakaNkeshe nginithanda nonke Abesilo nina benkosi kulo lonke